Mangisuke ngithi mina 6 to 6. 6 siyasebenza ekuseni. 6 ntambama siyashayisa. Ebese ithena ngo-12 o'clock. Kuya 3:15 ekuseni. Izona ikhathi inhlanhla emnyama ezobe iqoqa ngayo umsebenzi. Ebese ifika ikutshela ukuthi no mina Nkulumbane sengisebenzile. Ethaveni bazokwazi ukuthi abantu bangene. Noma kunegarage nje la ka-engine izokwazi ukuthi benze ku-1 or 2. Njengoba une-hub noma une-lodge uzokwazi namhlanje ukubhukha abantu abawu-70 namhlanje abazolala kule lodge yabo. Sithatha umuntu ongasekho simvuse ebese ba inhlanhla kuwo ebese bamnyama kubanikazi bakhe. Ithwe inhlanhla emnyama ngoba sisuke sihlanganisa izinto ezithile eseyingasekho. Ngabe sihlanganisa amathambo, sihlanganisa amafutha, sihlanganisa izicubu zeyilwane ezithile, hayi zomuntu, kodwa kuvusa umoya womuntu. Inhlanhla emnyama abantu abesilisa abaningi banayo bayiphethe, but they don't have a clue ukuthi baphethe inhlanhla emnyama. So inhlanhla emnyama isuke ivusa imimoya. If kuvuswe imimoya yanikeza umuntu, yayisele imimoya iyasebenza, and lo muntu uyamphilisa lo muntu unikezwe yona. Njengoba imphilisa yena akazi ukuthi izom-affecta lo wesifazane, especially abantu ukuthi abangama-side chick ibone ba-affectayo. Inhlanhla emnyama ubuhle bayo ifuna ukuthi inhlanhla emnyama ubuhle bayo ifuna ukuthi ekhaya wondle, and umuntu mayemitha noma ekhulelwa ungayiphiki ingane ithathu ibeke ekhaya kuyona. It's the more uyinikeza amandla, the more yazi ukuthi inhlanhla emnyama mina i-target yami ukuthi ngihlanganise 100,000 so that ingane yami izokwazi ukuya e-private school. It's the more inhlanhla emnyama ikhuphuka. But inhlanhla emnyama idila kakhulu nalabantu abangamakhwapheni bangama-side chick. Ufike indoda ishadile kodwa iney'ntombi ey'ntathu ngaphandle. Dumela molweni sanibonani, ngiyabingelela kumuntu okufuna khona ke iphimbo lami. Igama lami nguSazo Kwesibiya, ngiyabingelela leNingizimu Afrika yonke bakithi. Sigijima kwi-Hope Revolution TV, kodwa ngifuna ukukhohlwa abantu abaphesheya kwezilwandle, abasibuka ku-Brazil, abasibuka ku-Ukraine, abasibuka le ku-United States of America. Siyazi ukuthi bayabuya bethi cha siyayibona i-podcast i-Hope Revolution ehamba indima ende kakhulu. Siyabingelela-ke kubantu abanjalo abangumsinsi wokuyimelela la eNingizimu Afrika, kodwa bahambile basemazweni bayakhuluma bathi cha nenza umsebenzi omuhle. Siyakubonga ukuthi nani lapho nikhona ninathi. Siyajabula kakhulu, sithokozela ukuthi nani khona-ke nomndeni we-Hope Revolution TV. Siyathokoza, siyathobeka. Like, subscriber, commenta. I-comment yakho isho into enkulu kuthina. Kodwa-ke njengenjwayelo, I'm not alone, nginomelaphi wendabuko. Igama lakhe uNkulumbane. Nkulumbane, sawubona mfowethu. Emakhosini siyabingelela. Okhulumayo uNkulumbane. Yeah. Umelaphi wendabuko. Le ndawo inaseThekwini elendelana lapha engizinze khona. Engizinze khona okunesizila sami. Lapho engichatha khona abantu ngibaphalazise ngibaqume. Singabeze bashavulule. Ngibenze babe bahle. uNkulumbane lokhulumayo khehla la. Kodwa-ke singekhohlwele owayishiya besaphila futhi abefundisi bayakhala. Mhlawumbe nesifiso sokuxolisa ukuthi abafundisi wathe abanye uyabona bathatha kuwe izinto kodwa ebandleni benze ezinye izinto. Mhlawumbe uyafisa ukuxolisela lokho. uNkulumbane indoda ethi mayiqala ngocha igcina ngocha. Mayiqale ngoyes
ngigcine ngo-yes. Uma ngisuke ngithi angiyisoli, ngisuke ngingayisoli, angixolisi ngonami, angifuni ukuxolisa futhi angithandi ukuxolisa ngoba angithandi ukuxolisa. Khehla lapho. Kodwa-ke mntakama ikhona into ethi ibhizinisi abalenzayo abalithatha kuwe noma kinina njengabalaphi bendabuko kusuke phela sekuyinto errong usuthi awuxolisi kodwa noma bekhala bethi indoda uyasishaya njengamanje singabefundisi. Khehla lami ukukhuluma iqiniso nokukhipha umnyombo wendaba. Mina njengomelaphi wendabuko kunezinto abantu abafika nazo kimi eziyizikhalo. Yeah. Manje izikhalo lezi zinto kubantu. Ngithi mangichitha ithambo ngithole ukuthi lento. Ngithole ukuthi lento ephethe umuntu akuyona yokuthakathi basemndenini. Akuyona eyokuthakathi komngani wakhe. Ayiyona eyokuthakathi bembani yakhe ngabe sothandweni lakhe. Kodwa into eyenzakalayo ukuthi kunendawo ayayitshela ukuthi uyaphila kuyona, kanti kunendawo lathi uyaphila kuyona yena iyamusha, but iluma iphephetha kuyena. Ebese izinto ziyamphendukela umuntu. So kunezinto ezidinga ukuthi abantu bazazi ngoba isikhathi esiphila kusona asisanayo imfihlo noma imfihlo ikhona, kodwa abantu bayalimala kwezinye zezinto eziyizimfihlo. Nesimanga sokuthi umuntu ufika kimi mina njengomuntu ongumelaphi kufanele ngimsize, ebese ithi into kufanele ngikutshela iqiniso wena njengomuntu ozolashwa la. Angikwazi ukuthi ngithathe uphondo noma uchatha ngithi umuntu akalifaki ngezansi kuye ngingamtshelanga ukuthi isiphi isizathu sokuthi ufake uphondo. Angikwazi ukuphalazisa ngingakutshelanga ukuthi isiphi isizathu sokuthi uphalaze. Ngikwazi ukugcaba, angikwazi ukugcaba ungazi ukuthi ucatshelwa. Awukwazi ukuthi uphethwe yikhanda ebese ngithi mina chatha. Uma uphethwe yikhanda kufanele ngikunikeze into ezolapha ikhanda, but into elapha ikhanda ayikwazi ukuthi ingene nezansi. Angikwazi ukuthoba inyawo uphethwe yikhanda. Kufanele ngidile nekhanda. Ithi into engizokufaka kufanele ngifake emlomeni noma ngikuhogelise yona ngoba yinto elapha ikhanda. Angikwazi ukuthoba amadolo uphethwe yikhanda. So ithi into ke khona umuntu othi mayinkinga efisa ukwazi ukuthi inkinga yakhe umnyombo noma umsuka wenkinga yakhe usuka kuphi, ebese nafanele ngikhanyisele umuntu, bese ngimkhanyisela umuntu ukuthi inkinga yakhe isuka la. Ebese kuma senses akhe noma emzweni yakhe noma empilweni ayiphilayo bese kuyabuya ukuthi ngiyazazi ukuthi ngihambela nala ngoba inhlolo yomuntu mayisuke ezohlola siyasikhuluma singazi noma lento esiyikhuluma iyona. Ebese uthi umuntu cha uqinisile kulento oyishoyo ngoba ngike ngahamba ngaya kwenye indawo kwenzeka u1 no2 sengingayifakazela inhlolo yakho. Ebese kufanele ke ngisuke lapho ke mina ngithathe ke manje usizo lomuntu entweni bengikade ngithi mangiyihlola wayeseyibona umuntu lento iyahambisana nalento engiyishiya, kodwa ngikwazi ukuthi
uma uphethwe ikhanda bese ngikuthoba amadoda. Inkinga yakho kufanele uyazi ukuthi isuswe yini and njengoba sikulapha kufanele sikulaphe ini esuswe yini. So khona umuntu ke okufanele wazi ukuthi ikhona into em-affectayo ngenxa ye-environment asuke kuyona. Ukuphendula inkulumo yakho ngoba ezinye izinto sizenzela thina singamcabangi lo muntu ukuthi izom-affecta phi lento. Yeah. Injalo nje Khehlala. Mhlawumbe ukungifonela kwakho usukhala ukuthi abefundisi bayakufonela nawe bathi ndoda lalo umsebenzi wethu wena njengomelaphi wendawo le ndawo oyikhuluma ngoba uyaphatha kanjani uzomfundisa esho njalo ethi ulala umsebenzi wethu njengabefundisi. Khehlalami kuleyo mpendulo ake ngithi nje anginakho ukuyisola. Umsebenzi kufanele uhlezi wazi ukuthi khona ozobulala khona ozovusa. Umsebenzi khona ozobulala khona ozovusa. Mina into engangikhuluma ngoba nginabantu aba-affected ngesimanga sezinto esizenzayo thina futhi zifike affect abanye abantu. Kungayilokho nje Khehlala. Yeah. So umfethu namhlanje sikhuluma ngetopic enkulukazi mhlawumbe besamdlala nje ubuka from previous episode esabanayo. Yini namhlanje ufisa sikhulume ngayo nehlupha abantu mhlawumbe nabantu abangasizakala kuyona emakhaya? Khehlala ngifuna ukukhuluma namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngenhlanhla. Inhlanhla emnyama. Mangikhuluma ngenhlanhla emnyama. Ngifuna ukukhuluma ngenhlanhla emnyama. Inhlanhla emnyama ikhona iyaphila futhi iyalawula. Alright, mhlawumbe asibambe isikhathi sigijimele indaba ngoba ngathi inkulu kakhulu. Uma sikhuluma ngenhlanhla emnyama kuvele kwabamnyama-ke ngempela engqondweni yami angazi ukhuluma ngani. Awungikhanyisele mfowethu ukhanyisele ngibukele ekhaya. Khehlala uma sikhuluma ngenhlanhla emnyama so ngikhuluma ngomuntu ophethe abantu. Ngikhulume ngomuntu oyisebenzayo. Ngikhulume ngomuntu ofuna isiphikeleli. Sikhuluma ngenhlanhla emnyama. Lapho suke sikhuluma ngezinto ezisuke yibulewe kodwa zavuswa. Seyivuswa zivuswa emnyama. Inhlanhla emnyama. Khona into ethi inhlupheko yomuntu isimguguzele noma isimembathe kwaze kwafika lapho khona ukuthi akasasabi lutho. Sekumnyama ke kulo muntu. Yeah. Khona umuntu othi mina sengathatha noma yini because impilo sengiyibonile ngihlulile. But njengamanje ngiyayifuna into ezothi mangiyithatha ngikwazi ukuphila ngesabayo. Inhlanhla emnyama. Yeah. Inhlanhla emnyama kufanele wazi ukuthi iyaphila futhi iyalawula. Amadoda amaningi nomama abaningi bayiphethe. Mangikhuluma ngenhlanhla emnyama ngikhuluma ngento e-affecte kakhulu abantu besifazane. Yeah. Kusuka kuthina thina amadoda. Kunomuntu ochithelelwe isisu. Yes. Kunomuntu okhipha isisu. Kunomuntu oshonile e-affectwa inhlanhla emnyama. Iyaphila. Iyaphilisa. Fanele wazi lokho. Kodwa futhi ine-side effect enayo. Inhlanhla emnyama. Inhlanhla emnyama umuntu uyayithatha. Inhlanhla emnyama lena esikhuluma ngayo sithi sizobeka izinto eziyizigugu, izinto eziyizimpondo, izinto eziyizizwe, izinto ezamabutho. Yonke lonto ifola ngaphansi kwenhlanhla emnyama. Ngoba zonke lezi zinto esisuke sikhuluma ngazo izinto siko seyifile. Kodwa ivuswe zisuswe ebumnyameni. Zivuselwe ukuthi ziphile ukuze umuntu akwazi ukuphila.
Lana ngikhuluma ngenhlanhla emnyama. Ngifuna ukukhuluma ngenhlanhla emnyama ukuthi ikhona iyaphila, iphile ekuthenini umuntu maye funa ukuphila kube nento azoyikhulumisa. Yonke ke lonto phela lami ikhuluma ngenhlanhla emnyama. Phela lami. Yazi uKops nakuyena kusamnyama usestudio njengamanje uyaproduce uyadirect nayo semnyama deep mfowethu akuyisondeze mfowethu kumina uyisondeze uyikhanyise mfowethu inhlahla emnyama mfowethu zivuswa kanjani lezi zinto inhlahla emnyama hayi kumnyama mfowethu kumina manje udida nkulumbani ndoda inhlahla emnyama kufanele ukuthi kube mnyama nakuwe. Inhlahla emnyama iwumcindezeli kumuntu oyigwala. Kufanele wazi. Inhlahla emnyama ikhona iyaphila kodwa empini oyigwala kufanele imcindezele khona abantu kufanele kwazi ukubabusa. Ikwazi ukulawula phekwabo. Mangikhuluma ngenhlahla emnyama. Angifuni ukusebenzisa leli gama eseliliningi ekwelapheni okwazi ukuthi umuntu mayemelaphi kwazi ukuthi uyathwalisa wenza igubhu wenza ini. Kodwa inhlahla emnyama ngifuna ukuvusela yona ngikhanyisele ukuthi inhlahla emnyama it's where we command i-universe. Sibeke la. Ngithi mangithe ngikunikeza into okukhulumayo ozoyikhuluma ukhulume nayo. Ebesivuka lento yenze lento the ufuna yenze. Inhlahla emnyama. Izinto ezisebenza ngemimoya. Lapho ngikhuluma ngama spirits. Okuwukuthi mina njengomnikazi wesitolo esikhulu endaweni. Kufanele kube khona abantu abazofika bonke labantu bala endaweni kufanele bezothenga la kumina ukuze izinto zabo ikwazi ukuthi igijime ngaphandle kwabo. Akekho umuntu omkhulu la endaweni. Abantu basuke besebenzisa inhlahla emnyama. Inhlahla emnyama ikhona yaphela mangithi sisuke sivusa imimoya. Sisuke sivusa imimoya efile. Ikhona into ethi umuntu sithatha umuntu ongasekho simvuse ebese ba inhlanhla kuwo ebese bamnyama kubanikazi bakhe. Ithwe inhlanhla emnyama ngoba sisuke sihlanganisa izinto ezithile eseyingasekho. Ngabe sihlanganisa amathambo, sihlanganisa amafutha, sihlanganisa izicubu zeyilwane ezithile hayi zomuntu kodwa kuvusa umoya womuntu. So mangabe ukuthi uba mnyama kubantu bakhe ukhuluma ngayo. Ngikhuluma ngokuthi khona into ewumuthi wekulo. Ngikhuluma ngokuthi khona into ewumuthi wekulo. Athwetshula umuntu ukuze akwazi ukusebenzela mina engimthi wekulini. Ebese emva kwalapho ngimfaka izinto engizomfaka zona. Ebese bamnyama ngale kubo ngapha kumina akwazi ukusebenza. Angithi akasekho kwelenyama usekwele mimoya mina ngisebenzisa umoya wami. Ebese ivuka lento imina ikwazi ukusebenza. Khumbula ukuthi khona into ekufanele uyazi. Inhlahla emnyama kunabantu okufanele kwazi ukubabusa. Kunabantu okufanele kwazi ukubacindezela. Kunabantu okufanele bekwazi ukuyisaba. Ngesimanga sokuthi khona abantu okufanele babuse. Akubona wonke umuntu okufanele akwazi ukuthatha inhlahla emnyama ngoba uyazazi ukuthi isibindi akanaso. Inhlahla emnyama ikhona iyaphila. So mfethu ngicela ungibalela izinhlobo zenhlahla emnyama mfethu. Inhlahla emnyama khona izizwe ezinhlahla emnyama. Kube khona amabhuti inhlahla emnyama. Kube khona isipoko senhlahla emnyama. Okay. Sakubalela izinto ey'ngakho. Yeah. Ngifisa ugijima kakhulu kwesibili because ithe ukudida amabutho yini nokuthi uma ngikhuluma ngenhlahla emnyama
emabuthweni ukuhlanganisa imimoya ethile. Yabona nje mina mangikhuluma ngenhlanhla emnyama ngikhuluma ngenhlanhla emnyama yamaSulumane engazi kahle ukuthi ngiyakwazi ukuthi ikwazi ukushesha ivuke ngoba ngiyazi ukuthi nesikhathi esithile kunesikhathi aclocka ngaso. Uyangizwa? Ngiyazi ukuthi lento ngiyenze ngo-12 kuya ku-1 past 1 ngiyazi izobe sivukile inhlanhla emnyama ebese ikwazi ukuthi iqondanise lento kufanele iqondanise kuloyo muntu osuke ufuna ukuyiqondanisa. Ilento esikhuluma ngayo yenhlanhla emnyama. So mfethu ayimali mfethu le ukukhuluma ngayo ihluke ngani nokuthwala? Asibeki iqiniso nje isihluke ngani? Angifuni ukungena egameni lokuthwala ngoba ngithwalisa. Kodwa lento lena yenhlanhla emnyama isuke icommand universe ngendlela yayo ngoba ithatha umoya ubeke la, ithatha izihlahla ibeke la, ithatha izilwane ibeke la, and izilwane isebenza ngazo ifuna izilwane ezigijimayo. Lezi izilwane ezigijimayo yizo ezikwazi ukuthi ifike ikwazi ukulawula ebantwini abasuke besurroundewe. I'm talking about relatives and family. Kunabantu emndenini yabantu abathatha inhlanhla emnyama abasebenza ngenhlanhla emnyama bazi ukuthi basebenza ngayo. Njengoba bengazi ukuthi basebenza ngayo inhlanhla emnyama, babona umuntu ewubhongoza emndenini and amandla anawo akekho ukwazi ukwakhava. Not ukuthi uthwele kuneyingane lo muntu nomkakhe unayo yonke into futhi akufe umuntu eceleni kodwa uphethe inhlanhla emnyama kunengubo egqokwayo lohlobo lwenkonzo ethile olwenza imfashini. Amadoda akhona agqoka nje ingubo agqoke into eround ngathi imqhele neduku. Most of them baphethe inhlanhla emnyama because lento yenhlanhla emnyama izwana kakhulu nomthandazo wohlobo oluthile lwenkonzo ethile lalaba abaney'tshebe ey'nkulu. Manje mangikhuluma ngenhlanhla emnyama kufanele wazi ukuthi makufuna umuntu nenhlanhla emnyama la nje siyi-crowd sonke nje simane siyizinto into esiyenzayo sinakele ngesimanga sokuthi uyiphethe inhlanhla emnyama. Inhlanhla emnyama inamandla ingakho ngingathi ihamba nomthwebulo kakhulu inhlanhla emnyama. So mfethu ubungozi benhlanhla emnyama yibuphi mfethu? Ubungozi benhlanhla emnyama ngike ngakuveza ekuqaleni bathi affecta kakhulu abantu besifazane. Ubungozi benhlanhla emnyama bu-affecta kakhulu abantu besifazane. It's where you will see umuntu wesilisa ezithatha kakhulu amantombazane ahlukahlukene ewa-ofarishela nasukaazindawo ekunikeni wona la mantombazane ayayidliwe yiyo nenhlanhla emnyama. Umuntu wesifazane oke wahaqwa umoya wenhlanhla emnyama kuba kancane engachithekelwanga isisu, kuba kancane isisu futhi engasikhiphanga, okuwukuthi kufanele wazi ukuthi musuka uthathekile nokubona mina ngidrive i-OT i-RS3 noma ngidrive i-GTI noma ngidrive lowo moto enkulu ephezulu ebese ngimthatha ngim-ofarisha ngibe umuntu ongcolisa itafula kanti ngihamba nenhlanhla emnyama and inhlanhla emnyama iyakhomana mase ngifikile nikwazi umnqamo. I-affecta kakhulu abantu besifazane. So baningi abantu besifazane aba-athekwe inhlanhla emnyama
abazi ukuthi banesilwane kanti abanaso isilwane babanjwe inhlanhla emnyama. There is why esigodlweni ngize ngathi umuntu wesifazane uthi ufika uzofuna ukulasha isilwane imost yabakusona isilwane inhlanhla emnyama, ngoba inhlanhla emnyama abantu abesilisa abaningi banayo bayiphethe but they don't have a clue ukuthi baphethe inhlanhla emnyama. So inhlanhla emnyama isuke ivisa imimoya, if kuvuswe imimoya yanikeza umuntu yayisele imimoya iyasebenza and lo muntu uyamphilisa lo muntu unikezwe yona. Njengoba imphilisa yena akazi ukuthi izom-affecta lo wesifazane especially abantu ukuthi abangama-side chick ibone ba-affectayo. Inhlanhla emnyama ubuhle bayo ifuna ukuthi inhlanhla emnyama ubuhle bayo ifuna ukuthi ekhaya wonke and umuntu mayimitha noma ekhulelwa ungayiphiki ingane ithathu ibeke ekhaya kuyona. It's the more uyinikeza amandla, the more yazi ukuthi inhlanhla emnyama mina itarget yami ukuthi ngihlanganise 100,000 so that ingane yami izokwazi ukuya private school. It's the more inhlanhla emnyama ikhuphuka. But inhlanhla emnyama idila kakhulu nalabantu ukuthi abangomakhapheni bangama-side chick. Ufice indoda ishadile kodwa iney'ntombi ey'ntathu ngaphandle. Inhlanhla emnyama idili nomuntu oganiwe. Njengokuthi idile nomfazi. Inhlanhla emnyama ithanda ukudila nomuntu ongaganile. Ubona iy'nsizwa nje ziyagijima zenza izinto zithi ifuna ukuthatha iy'thelo, they don't have a clue of ukuthatha isithelo ukuthi dinga. Omunye akasalawulwa ukuthi kufanele athathe isithelo, uselawulwa inhlanhla emnyama, ngoba kwesinye isikhathi inhlanhla emnyama ngike ngasho ngathi iyakhomanda, iyayigqokela, kodwa i-affecta kakhulu emuntwini othiwa i-side chick, i-affecta kakhulu emuntwini othiwa akaganiwe lela ekhaya. Umuntu enjengentombi ewumaphaphiya iyam-affecta. Kodwa inhlanhla emnyama ubuhle bayo kufanele wazi ukuthi ekhaya mangabe wena une-target ukuthi ekhaya mina ngingumfazi, iyayikhuphuke kakhulu ikwazi ukusebenza inhlanhla emnyama. Khehla lapho. So umuntu onesithembu isebenza kakhulu. Impilo nesithembu iyasebenza. I'm not saying abantu abathatha iy'thembu. Ungizwe kahle. Yeah. Inhlanhla emnyama njengoba ngisho, uma ngabe umuntu ophakayo ekhaya omisa ibhodwe eziko izophakamisa. Uma ngabe unabashana egcekeni uthathe inhlanhla emnyama iyakwazi ukukhuphula. Uma ngabe unabashana ngazi ukuthi ngilingane zodabula ayi-affect egcekeni, kodwa into ezoyi-affect labantu abangama-surroundings abo emathandweni abangaqondile izoba-affect. Wendoda, njengamanje uthini kuwesifazane othanda amadoda abantu? Ngikhuluma ukuthi mina inhlanhla emnyama 80% yayo umuntu wesifazane mayike wambathwa isithunzi senhlanhla emnyama uyayibe umuntu njengokuthi thiwa unesilwane uma ehamba uyabhekeza ngomendo, uyahamba uyabheka ey'nyawo uthiwa unesilwane khona sewasikhipha sakhathala inhlanhla emnyama. Sithi uma siyivusa inhlanhla emnyama usuke uthatha isifungo, hhayi isinqumo, siyeke isinqumo. Awuthathe isacrifice, awusacrifice. Kodwa wena uyafuna ukuthi mina ekhaya ngiyomdla, mina ekhaya babheke mina, yonke into enzobe ngiyenza ngenzela ekhaya. Inhlanhla emnyama iyambalekela umuntu onokudla noyicabangela yena ekhaya egcekeni, ngoba inhlanhla emnyama ifuna ukuthi uma uphakama uphakamise ikhaya lakini. Kodwa
ebantwini abangomasithandana bakhe abawumakhwapheni iyabalimaza ngoba bachithekelwa izisu. Bachithekelwa izisu. Umuntu ayibona ngena ey'nsukwini zakhe ingaqedi, kanti inhlanhla emnyama isiyenze okwayo. Yeah. Mfethu, ukulala nomuntu wesifazane noma umuntu wesifazane othanda ukulala nabantu abangamablessa noma nabashadile kunengozi. Ngike ngasho ngathi 80% isibalo. Ayibone mimi kanjani? Mangithi kusho ukuthi yonke le minwe emini iwubungozi. Ubungozi obusalayo bubili. Kusho ukuthi la inhlanhla emnyama iyahlukana nakhona. Ngishilo ngathi uthatha isifungo uma uthatha inhlanhla emnyama. Uthatha isifungo uma uthatha inhlanhla emnyama. Khona inhlanhla emnyama efuna umuntu alale nabantu. Khona inhlanhla emnyama efuna ukuthi umuntu aganwe ondle umndeni. Kodwa ebese banalabantu kuthiwa omakhwapheni angithi iyayifunela. Okuhle ngayo ayizwani nokulimaza igazi layo. Kodwa ebantwini abangomakhwapheni iyalimaza. Labantu kuthiwa thina sithi bangama-side chick bayalimala. Uyangizwa? Ebese inhlanhla emnyama into okufanele uyazi ngayo lithe iyakhomanda iyayifunela. Ngoba uma ubona intombi wayibuka ngamehlo wabeka lawo magama wabekayo kuba kancane ukuthi igoloza. Mangabe iyagoloza leyo ntombi, mangabe iyagoloza isuke inedlozi elinamandla elingazo inhlanhla emnyama. Suke kufanele ibonge ngoba inhlanhla emnyama ikhona iyaphila, ngoba isuke inikezwe isifungo sokuthi yona izokwenza 1 no 2. Ukuthi imuphi 1 no 2 isuke izowenza kusho sekuzokhulunywa nawe ebusuku lena, ngoba iyakhuluma nawe ebusuku lena. Mangisuke ngithi mina 6 to 6 siyasebenza ekuseni, 6 ntambama siyashayisa. Ebese ithela ngo-12 o'clock kuya 3:15 ekuseni izona ikhathi inhlanhla emnyama ezobe iqoqa ngayo umsebenzi. Ebese ifika ikutshela ukuthi no, mina khuluma nasebenzile ethaveni bazokwazi ukuthi abantu bangene. Njengoba unegaraji nje naka-engine izokwazi ukuthi kwenze 1 no 2. Njengoba une-hub noma une-lodge uzokwazi namhlanje ukubhukha abantu abawu-70 namhlanje abazolala kule lodge yakho. Le nhlanhla emnyama yenza izinto ey'kanjalo. Kodwa kufanele aqaphele umuntu wesifazane, umuntu ofarisha kakhulu. Uyangizwa? Mangithi umuntu ofarisha kakhulu kufanele aqaphele ngoba khona umuntu wesifazane ongazi ukuthi ungene kanjani othandweni oluthile, uyibone sephakathi. Kodwa manje kunzima ukuthi aphume kulolu thando akulo. Ngisimanga sokuthi inhlanhla emnyama isimbambile, kwenzeke inhlanhla emnyama kube ukuthi igazi lakhe, igazi lale ntombazana lithandwa inhlanhla emnyama. Kuphinde futhi kwenzeke umuntu wesifazane uyithathile inhlanhla emnyama uthanda abantu abancane, jatshulisa ukuthi wena udrive ijabu kamama omdala kunayo, jatshulisa ukuthi drive leyo moto usuke uyidrayiva zohlobo oluthile.
kanti usumbethwe inhlanhla emnyama. Kehlala So mfethu, inhlahla emnyama mfethu i-affecta kakhulu abantu besifazane, and do you think ukuthi ba-aware ngaleyo nto ngoba namhlanje sokuvula umqondo? inhlanhla emnyama ebantwini besifazane abekho aware ofuthi no ngabantu besifazane bayazi ukuthi bona bayazi kodwa bazi ukuthi khona into abangekho aware. Umuntu wesilisa uyayithi uma yenza into benimfihlo ey'ningi umuntu wesifazane. Khona umuntu wesifazane uthandana nendoda kumanje akazi ukuthi isebenzani, but uma icela 1,000 owesilisa uyakhipha, uma icela 1,000 uyakhipha, uma icela 5,000 uyakhipha, akanayiqulu ukuthi 1,000 iqhamuka. And inhlanhla emnyama make yakhipha amandla ayo yanika owesifazane, ususenkingeni nomuntu wesifazane ngoba khona umuntu ethi akuphumeki kulolu uthando engikulona, but manje ngihlukumezekile but akuphumeki. Ofuthi omunye usetshenziswa yiyo inhlanhla emnyama isimbambile. Inhlanhla emnyama khumbula khona umuntu wesifazane usekhaya njengamanje uthi inkinga zami indlela ey'ningi manje, kodwa indlela engiyiphatha ngayo nendlela engiyiphatha ngayo manje, nendlela engiyiphatha ngayo manje, nangendlela usibiya ngipha ngayo manje, nangendlela engiphiwa ngayo manje, but angikwazi ukukhomba something, engiyenze ngemali ebengikade ngiphethe. Lowo muntu usebanjwe inhlanhla emnyama. Inhlanhla emnyama ikhona ngisho emsebenzini yabantu. That is why I used to offer people a free cleansing, ngoba ngiyayazi inhlanhla emnyama ematohweni abantu ikhona iyalawula. Inhlanhla emnyama iphuca umuntu imali eyiphethe. Uthi kanti ubona 20,000 ungakwazi nokukhumba into yodwa yenze ngenyanga bukade uholela, because inhlanhla emnyama imile. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Inhlanhla emnyama iwumphamo ephupho, ikuphi iphupho inhlanhla emnyama. Iney'gaba ey'ningi, ingakho ngingatshela ukuthi iyakhuluma nawe, utshela ukuthi cha ukuthi sizokwenza. So ingakho ngiyathi I offer people free cleansing. Thatha abantu ngiyobageza ngayo, because I know ukuthi inhlanhla emnyama ibakhunethe, ibambethe inhlanhla emnyama. Qala ngithi ama-podcast agcwele all over YouTube mfethu bayatrenda, but lento okhuluma ngayo namhlanje ngiyaqala ukuyizwa e-affecta abantu besifazane ngale ndlela mfethu. Yisiphi isinqumo esenza ukuthi ufune ukuzobhodla ngale nto mfethu? Because izoxabanisa nabelaphi bendabuko abanye abayisebenzisayo. Xabana nabantu, xabana nabantu nabelaphi, ukuxabana nabelaphi. Bancane abelaphi abazi inhlanhla emnyama, bancane abalaphi abazi inhlanhla emnyama. Inhlanhla emnyama kuyona la eSouth Africa, ayilanga la eSouth Africa. Mina mangakutshela izwe engalilanga kuyona inhlanhla emnyama, ngilanda impande yokulapha inhlanhla emnyama. Ngayilanda ngaphandle impande yokulapha umuntu onenkinga yenhlanhla emnyama. Khumbula, we've got people who do things for their sake. We've got people
abenze izinto for bona, for iphakethe labo, for ibhodwe labo noma for isisu sabo. Understand? Ngiyakuzwa. Khona umuntu othi mayidayisa udayisela ukuthi alethe usizo eduze kwabantu. Kube khona umuntu othi mayidayisa adayisela ukuthi yena ufuna ukwenza i-profit ayiphinde kathathu entweni ayidayisayo iyodwa. Lowo muntu akalethe usizo ebantwini. Uzokhanda imali ngabantu ngento ayidayisayo. Futhi abanye abantu abayi-appreciate kwalento ayidayisayo. Angazi noma uyangizwa. Kodwa mhlawumbe khona umuntu engikhuluma naye lapha ekhaya oyizwayo lento. Mina inhlanhla emnyama impande yokuyilapha ngayilanda, ngayithwasa, ngayazi yokulapha inhlanhla emnyama ukuze umuntu akwazi ukuphila. So mawukhuluma ngabanye belapha ngikhulumi nabo lapha, ngikhuluma nabo and ngikhuluma ngento efanele ukuthi umuntu abe aware ngayo ukuthi khona i-affecta kakhulu umuntu wesifazane. Naye umuntu wesilisa iyam-affecta, but umuntu wesilisa yim-affecti kakhulu, kodwa naye iyam-affecta. Bakhona nabo abahaqwe inhlanhla emnyama ngesimanga sokuthi kusondele umuntu wesifazane wabese nethunzi lenhlanhla emnyama ebese affecteka kanjalo. Uyangizwa? Ebese kuba nomuntu wesifazane owambathwa inhlanhla emnyama. Khumbula, ngake ngathi ekuqaleni ngikhona kulezi indonga zala ekhaya ka-Revolution, ngathi mina isilwane i-most yazo umuntu mayeshadiswa naso ushadiswa nesilwane esiwumuntu wesifazane esizalelayo, noma isilwane esiyisifazane esizalelayo esiba namaqanda. Uyangizwa? Okuwukuthi leyo nto leyo iyumkapakela, yinto ezothi mayinamathela kuwe inamathela namaqanda ayizofika isale kuwe. Nawe uzosondela kuwe uzofika abe naleyo nkinga ukuthi lesi silwane sifike sashiya amaqanda. Uyangizwa? Inhlanhla emnyama kodwa ngikhuluma ngayo ngikwenzela ukuthi ukhanyiseleke. So inhlanhla emnyama iyalapheka and ukulapheka kwayo kujulile. Abantu kufanele bayiqaphele inhlanhla emnyama ikhona, iyaphilisa and ngizokuthatha ngikuhambise lapho uyithathe khona. Mina ngeke ngibaphele. So wena ukhuluma iqiniso ukuthi uyakhona ukuyilapha kodwa wena ukwazi ukuyikhanda. Ngiyakwazi ukuyikhanda, angizwani nokuyikhanda. Eish, ngiyakwazi ukuyilapha ngoba ngithwasile impande yakho nokuyilapha. Nokuyikhanda ngafundiswa. Mhlambe mhlazane impilo ingijikela uqala ngikhanda inhlanhla emnyama nginikeza abantu. Kodwa ukuyilapha inhlanhla emnyama ngiyakwazi ukuyilapha. kodwa njengamanje usanqena ukuyenzela abantu. Iminyaka yami ayikavumi ukuthi ngiyenzele abantu, kodwa ukuyilapha ngiyakwazi ukuyilapha. Ingakho kwesinye isikhathi intelo ezinsizwa mayichelwa makufanele isetshenziswe insizwa makufanele ichelwe kuthiwa kuthathwa ingane intombazane engakathombi. Uyangizwa? Hayi ngoba lengane intombazane ikwazi ukulwa kodwa izobizwa phathi intelezi yokulwa. Anganoma uyangizwa yini? Mhlawumbe umuntu lapha ekhaya uyangizwa ukuthi kuthathwa umuntu ongekho matured enzela abantu asebe-matured. Yeah. Mina ngikwazi ukukhipha inhlanhla emnyama ebantwini abafaka inhlanhla emnyama. Ngikwazi ukulapha umuntu ombathwe inhlanhla emnyama bese ngiyakwazi ukumlapha ebese phila. Ngoba inhlanhla emnyama into okufanele uyazi ikhona, iyaphila. Ngokukhuluma ngenhlanhla emnyama okuyiqiniso abelaphi bendabuko bayikhuluma lezi zinto kodwa mhlambe abayithinti kakhulu. Mhlambe angifuni ukuvumelana nawe ukuthi abayazi, angifuni sivumelane, kodwa mhlambe ngicabanga ukuthi kwaba-100 abelaphi bendabuko bangake abayaziyo inhlanhla emnyama. Ngifuna ukudalula umuntu ngidalule isibalo. Kodwa ngifuna ukutshela isikhathi esiphila kusona sibe isikhathi samaqiniso nasokuveza izinto ngoba umuntu uyayicikoze kakhulu.
uyacikozwa manje into esinkulu kakhulu ukukhuluma kunokwenza omunye umuntu laphana ekhaya uzothi hayi ayikho into ekhulumelo yamfana and mncane kahle yamfana ukuthi angakhuluma leyo kanti akalazi ukhalo esengelihambile nokhalo esengilisebenzile ekuphiliseni abantu uma ngikhuluma ngenhlanhla enyama mina ngithi khona angifuni ukukhuluma ngomelaphi futhi angifuni ukuqonda umelaphi othile ngithi uyazi noma akazi kodwa into engizokutshela umuntu enenhlanhla enyama kuyena la eSouth Africa oyiphethe uyinikeza abantu akuyena la eSouth Africa kodwa nikhona yaphila ngizokuthatha ngihambise ongathi ufika ukhuluma ngifuna ngenhlanhla enyama ngiyidinga nginethaveni ngiyayidinga nginegaraji lemoto ngiyayidinga ngisalesman ngidayisa imoto ngiyayidinga nginani ngiyayidinga ngiyifama ngifuna iy'nkomo zami ihamba ukuthatha ngibeke afike bekunikeza inhlanhla yakho usebenze. Ngiyakuzwa-ke la ukuthi mhlawumbe odadewethu emakhaya okanye abantu besifazane ibone ba-affecta kakhulu. Mhlawumbe umuntu wesilisa onenhlahla emnyama ubonakala kanjani? Ngenzela udadewethu ekhaya ukuthi emqaphele umuntu onenhlahla emnyama ukuthi hey ngathi sengizongena ugibeli la. Ngingakhuluma ngomuntu okhokha inkece khehla la ngakhuluma ngomuntu ongakakwazi kahle kodwa indlela asenza ngayo wenza kakhulu. Khumbula kunzima ukusebenza kanzima ebese ukhipha kalula. Kunzima ukusebenza kanzima ebese ukhipha kalula. Angifuni ukudalula iy'nkomba because uzobe ngazi ukuthi ngilimaza umsebenzi wabanye bantu. No, Kodwa ngisidalule ngiyakunikeza mfethu i-platform because abantu besifazane ngokukhuluma bayalimala kakhulu and lenza labantu singafuni isiphelele eNingizimu Afrika ngenxa yomhobholo yabantu abakhona. Yabo iziphi impawu mfethu sithatha usibeke iy'mpawu yabona nje bathini umuntu ophaka kakhulu ephaketheni fanele wazi unenhlanhla emnyama isikhathi esiningi. Umuntu ongekho nzima ukuthi alule isandla entweni angahlangene nayo. Uma ngike ngakhala nje umuntu wesifazane ngathi ngicela ukuthi akube nzima once ngasive igama lithi ngiyabonga from someone. Isiyabuya isithembisa then ufuna uku-appreciate kubantu ofashile inhlanhla emnyama. Ingakho ngingathi inhlanhla emnyama ikhuluma ngamakude isizwe izinkondo zey'gubhu hhayi isithwalo siyeke inhlanhla emnyama and inamandla kuhlala inamandla inhlanhla emnyama. Ingakho ngithe kufanele uthathe isifungo uma uyifuna uma wazi ukuthi nje kubuka unkulunkulumbane njengamanje lapha ekhaya uthi ufuna inhlanhla emnyama ungezi kumina amazambane akho uma esazokulela esiswini uma uyindoda nawe futhi wesifazane uma ngabe inhlanhla emnyama uyifuna uzazi ukuthi kusazohlambuluka isibeletho uma lichama ungezi kimi ngikuhambise lapho ngikuhambisa khona ngoba uzolimala. Mase sithathile isifungo awusahlihli mina ngayithwasa impande kulapha inhlanhla emnyama ngayithwasa. Abazi isigodlo sami mina bayasazi and bazokutshela ukuthi ngathi kusehlathini esigodlweni sami ngoba indawo yokukhipha imimoya and akugcwala ngithi nginyama
ume lapho unaphuma umuntu ungena kodwa ngeke ufike la esikoleni sakho and kuyona yonke into engisuke ngiyenza ngesineke ukuze umuntu akwazi ukulapheka lapha nekhaya mina ngikamahamba mhlanje emnyama ngiyakhipha ngila khumbula lokho kumele empini yonke ngithe I use to offer people free cleansing. Ngibageze mahhala, so ngingabagezi ngamanzi ngibageza ngemithi ethile. Baningi bazokhuluma, uthanda ukukhuluma nje uzofika comment ethi mina ayibangigeza ngabona izinto zenzeka khehla lapha. So abantu besifazane bayayithanda-ke izinto namhlanje ukhethile ukuthi uyafisa ukukhuluma ngamanzi amnyama aba-affecta kakhulu. Sesikhona isitayela abasijoyinile nje manje sokuthanda my friend emakhoneni amakula masekubuya ngalelo hlobo. Kungenzeka mhlawumbe nalowo moya bawuhosha kubo because ngikhotha enkulumweni yakho ethi amanzi amnyama anokuvela I'm sorry inhlahla emnyama inokuvela nabantu bangaphandle. Yabona iqiniso lelo. Yiqiniso lelo ngeke ngize ngiphikise. Ekuthini inhlahla emnyama isuka ngaphandle. Inhlahla emnyama isuka ngaphandle. Akuyona la. Abantu futhi balana bayasuka beyoyilanda ngaphandle. Angithi iyaphilisa nje. Iyaphilisa. Yeah. Iyaphilisa. Iyaphilisa. Ukhona umuntu othandana nomuntu wangaphandle nje sebakumndeni. And akamiss. Or she don't miss to buy grocery for umuntu wakhe for ingane zakhe. Uma usuke uthandane nomuntu wangaphandle enemali wakiyeka kwesinye isikhathi idlozi lakho lisubele namandla ngoba lisuke lilwile nenhlanhla emnyama because most yabo bayiphethe la ukudayisa khona ihlangano amsoro kusho la ukudayisa khona uhlolo labantu bangaphandle wena wala kuba kancane ukuthi uqhubeke ubangisane because inhlanhla emnyama uyiphethe akubo. Usakhuluma ngale sengiyabona ukuthi iyahlangana ngeke ngalahlekelwa mfethu engqondweni yami manje siyakhanya kancane because uma ukhuluma indaba you my friend abasebenza emakuleni nesibabona la eJohannesburg begijima benza amabhizinisi banamakhosikazi kodwa la eNingizimu Afrika bakhona odadewethu abathandana nabo kodwa bangama-side chick kodwa ubheke odadewethu ba-affecteka kakhulu. Yeah, khumbula uma ngisuka la ngiyi-South Africa ngisukela into yaseSenegal language yaseSenegal angiyazi. Yes. Language yaseSenegal ngingayazi uma bebabili abaseSenegal bekhuluma ngami bazongishaya ngizobezwa yini bazongishaya. No. Angithi ngingathuka ngoba omunye sengikheqa ngoba phansi. Yes. Bangixola. Because I think I was aware but I wasn't aware because I can't hear their language. Ngoba kanti emnyama ebantwini ba yaba-affect abantu. Ngakho ngeke ngasho ngathi mina iney'ndlela ey'ningi yokuyiveza. Kehla la asiphethe mfethu asingayibalekile-ke le nkulumo lokuhamba uyihasha ethi ugeza abantu mahhala
leyo nkulumo iqonde ukuthini ibhekephi ngoba umuntu ugeza abantu mahhala kukancane uthola umelaphi wendabuko ukuthi kumenzela izinto mahhala abantu. So ngikhuluma ukuthi ngigeza abantu mahhala cash For free. of charge. I don't charge anything. Kodwa into eyayiyenzeka ngokuthi umuntu akaphathe leyo nkomo yakhe yokugibela because ayihaya amatekisi azongithatha esigodlweni ngoba abantu bafikele esigodlweni. Yeah. Umuntu ngamunye kufanele ngimphahlele. Uyangizwa? Ngikuzwa kahle. Ebese ngibathatha abantu ngibahambise emanzini. Yeah. Ebese kuba nezaba enyangeni phathi 1 no 2 no 3 ngifike ngazi ukuthi lezo zaba ezami because ayizwani inhlanhla emnyama ziyayixosha inhlanhla emnyama kuwe ngoba isuke icindezela ebese ukwazi ukuphila. So abantu ukufika kuwena bafika kanjani mhlawumbe uya-announce ukuthi ngosuku oluthize siyogeza kwenzakalani ngifisa ungithathe ungibheke because sifuna usithathe nombukeli ebe aware ngento okhuluma ngayo. Enhlanhleni emnyama mangisuke ngithi abantu ngiyobageza anginjalo ngiba nosuku engiqokayo yabona nje kuyile nyanga sikuyona umhla ka-30 May ngithe bonke abantu ngabe useKapa use-Eastern Cape use-KZN use-Limpopo use-Free State use-Polokwane ukuphi use-Northern Cape ukuphi nakuphi njengoba kuthi usuka phesheya abantu mangisuke ngiqokeni yakhe abangilandelayo khona kuNkulunkulu ababaningi abangilandelayo. Khumbula phela nginyama I'm-skin la khona usizo lwangempela ufica ngagcwele and udelele kanti la uzofika uphile khona. So lento sister speaking esigabeni sokuthi unosuku oluqoka ngoba ngikuze ukhuluma ngomhla ka-30 kwenzakalani ngomhla ka-30? Ngiyogeza abantu to all corners of South Africa. Suke nginabantu nje ngibageza from Swazini nabaseZimbabwe basuke bekhona bese kube South Africa khona nje basuke beswaphesheya abasuke bebone nje eli bayanyakaza ama-call engene ama-bookings amaningi and usuke ungabhukhi usuke ungitshela nje because mina not like ngizokubhala somewhere. It's not like no mina sengingenile ngizobhalisa phansi amagameni no osekhona ukhona ongekho ke then siyahamba umuntu uphatha imali ye-transport nalezo zinto enisuke niyifunile ebese kuba nomuntu osuke ethi mina mkhulu angikwazi ukusuka eLimpopo ngisukela ukuthi ngizogeza kuphela ngeke ngibuyele nalutho emuva. Insebenzo yosuku isuke ikhuluma ngokugeza. Insebenzo yosuku isuke ikhuluma ngokugeza. Kodwa khona umuntu ofike ethi esigodlweni umkhulu cela isiwasho ngicela umuthi ebese kuba ukuthi ngimnikeza lowo muntu sephumile kwi-process yosuku usethi nakhona aseyifuna eceleni private for yena usebuya kodwa egezweni abantu bahlala ngisuke ngiyobageza mahhala and ngiyazi lento ukuthi izo affect ezinye inyanga kuthiwa ngithatha umsebenzi and what of which abantu abaphili akekho umuntu othatha umuntu futhi akekho umuntu afika so abantu enhlanhla eminyaka bayadinga ukuthi isuswe bona baphiliswe. So utholakala kanjani ukhona kuma-social media platforms? Unkulumbane mawufuna unkulumbane uzothi nje KULUMBANE Nkulumbane. Yes ebese kuba nenamba ka-068 3311 832 068 3311 832 uzothola unkulumbane. Mangafisa ukuyogezwa mahhala
mahhala nomhlakadate uzokwazi ukuthi usetshenzwe phini not ukuthi ngiyayidayisa noma ngizohamba umsebenzi ka-Revolution TV noma kwiThemba Podcast cha umsebenzi ngiyasebenza uyazi ufakazi. So like inamba othola i-1 number otholakala kuyo ithi awuyiphinde 068 3311 11 832 832. yes usuke uzothola inkulumbayo and I prefer ukuthi abantu uma ezofona ngo-WhatsApp nge-video call ubone ukuthi inkulumbayo because we've got so many scammers. Yes. Siyabonga qala lithi amazwi amabili amathathu ukuvala. Ngicela umuntu abe aware kuyona iyona into ayenzayo. Umuntu akamashlukani nomuthi nesuwasho nokuthandaza. Thandaza uNkulunkulu. Umuntu mayisuke uzokusoconga ungamdeleli. Kuzokudla ungambuki umuntu ngoba emncane ucabanga ukuthi le ndatha izoyenza ngekanye uzoyenza inhlanhla emnyama ikhona iyaphila inhlanhla emnyama ikhona iyaphila. Bekuvala wena nami ngifuna ukuvala kanje mfethu. Sike sabona i-clip esasishuthile la kwi-episode yethu edlule sebeyintshontshile bayipha amandla bayipha i-topic yayo kwasetshenziswa igama lakho ukungcolisa abefundisi abathize mfethu. Ungathini ukhuza abantu abanjalo mfethu because it-affecta sonke njengamanje as i-Hope Revolution TV nawe i-brand yakho iyalimala. Umuntu akangayikhulumi into engahlangani nayo. Awungazi amangwazi uzokungcolisa igama lami kanti khona into engiphethe engasinyenza angisabisi ngalamazwi ngikhuluma ngayo. Okwenzayo wena ungangifaki futhi ungathi mina ngazana nobani ngokufakaza wona. Akekho umuntu owambona esigodlweni sami ayikho into engiyifihla njengomuntu oyisiguli sami. Ngiyazi ukuthi abafuthu abawisa bethu abantu babo sebesabisa kakhulu abantu mina akangisabisi ngithi umntweni uthatha amaclip afake isithombe sabo akayiyeke because umhlaba mfishane mncane. Ngisegoli njengamanje ngithatha iflat ngeThekwini bese ngibona akapheli ngisho 5 hours sengihambe indawo ende kangakanani kodwa nesikhashana esincane. So njengoba abantu benza lezi zinto abazenzayo bangazami ephalishi na because nama ngizami ngagama la muntu ephalishi ngonya. Siyathokoza bafowethu injalo ke indaba amanzi amnyama inhlahla emnyama asijwayele mfethu thina sijwayele ukuthi nje uma ubona inyanga ikhuluma ngesigubhu mfethu ikhuluma ngokuthwala kuthiwa amanzi amnyama hayi inhlahla emnyama khehla la Mduduzi mfowethu nawe kopani ukukhulunywa ngenhlahla emnyama ukuthi ke iyona ngempela i-affecta kakhulu abantu besifazane. Abantu besifazane ngicela niqaphele kakhulu uma ngilalela ihlasimulisa umzimba ngiyasaba ngisho ukuyibuka le clip ebusuku ngoba isabisa ngempela information efana nale uthola ukuthi umuntu wesilisa lapho ke uthandana naye unomndeni wakhe ushadile kodwa uthandana naye kanti lento ayi-affect umndeni wakho i-affecta wena njenge-side chick. Sisi wami lapho ekhaya ngicela ujabule uyibheke ubudlelwano obubona kungakunikeza imali kodwa uma ngabe sekunento eyayikhulunywa uNkulumbane namhlanje iyingozi kakhulu. Igama lami usazoba sibuya ku-Hope Revolution TV ihlelo likhulukazi lana ke kwiThemba Podcast. Angihambi ngedwa ngihamba nensizwa eziyikhombo umduduzi naye laphana ke ukopano. Ngithi mina nawe sizohlangana kwi-episode ezayo. Inkosi ikwenzela umusa ngisakhuleka kusigaba ngikhuleke laphana ke enkosini yami ke uMabhudu wesithathu. Ngiyathokoza.